Ngikhetha uNkulunkulu kaBaba noMama. Ngenye imini iNkosi ilanga yayihambise umhlangano wamadokodo. Lo khulumayo Mvangeli umdluli esimakade ezweni lasenhla esimakade amen. Kwakuvamisa ukuthi umhlangano wamadokodo uNkulunkulu awusezweni lakithi ezweni lasenhla. Kwathi ngomunye unyaka kwaku 1966 ngase ngizelwe ngaleso sikhathi ngangineminyaka emide. uNkulunkulu wayeseya waphuma emzimoya. Wayeseya kulo mzi lo owawuphekwa uthukela. Mayifika kulo mzi ophekwa uthukela lo angizuwusho lo mzi loyo. Kodwa wayephuma emzimoya. Emva kokuba iNkosi ibize umshumayeli Nkosi esizwe samachunu yathi kumshumayeli uma kwenzeka iNkosi ingifuna izobe ingifunela lezi inkomo ezomhlangano. Washo ukuthi ngisanyukele lapha ekhaya kwaZondehleka umuzi weNkosi yamachunu kwaZondehleka. Ithema iphuma iNkosi kukhona yokulungisa njengeNkosi yesizwe ethetha amacala. Wayesesala umshumayeli wabiza abanye abashumayeli wesethi iNkosi yamachunu ingibizile yathi lezi inkomo lezi zizohlatshwa ezempepha. Sase suka ngaleso sikhathi inkomo ziya eNkosini zathi iNkosi kuyenzeka yini ma kuzohlatshwa inkomo zempepha zikhonjwe umuntu zingakakhonjwa uwe. Yayisithi iNkosi akwenzeki kanjalo. Zathi thina sesikhonjiwe kuthiwe sizohlatshwa kusho umuntu. Yayisihlala iNkosi ilanga yangaphuma. Ngendabeni yeNkosi UThingo bantwana basezulwini sihlangene ngoThingo la. Yayisihlala iNkosi yangaphuma iNkosi ilanga. Yayisibuya iNkosi yamachunu yayisibiza. Yathi indaba ezitha kade kufike inkomo la zizomangala. Ukuthi sekhonjwe umshumayeli ukuthi sizohlatshwa. Utshele bani indaba ezitha. Yayisithi iNkosi ngitshele umshumayeli othile. Kwakusemzimoya lapho. Ngiyachaza ngoba kungakithi. Ngeke bangizonda abantu bezwe lakithi. Wayesebiza umshumayeli. Kwathiwa umshumayeli utshele bani ukuthi lezi inkomo zizohlatshwa ubutshele ubani wena. Wayesethi umshumayeli ngicabangela ukuthi iNkosi njengoba ingikhomba ukuthi isahamba nje mawubaba eyibuza uzobe eyibuzela lezi inkomo lezi. Zithi inkomo sisafanele inthini ukuhlatshwa sesikhonjwe umuntu sihlatshele wena na. Yayisithi iNkosi ilanga mshumayeli kusuka namhlanje thatha zonke impahla zakho ubophe ubuyele ezweni lakini ungaphindi ulibeke lapha ekhaya ngoba ukhulume izwi ebelisazokhulunywa uShembe. Kuyenzeka nathi kuma social network uthole kubhaliwe kuthiwa uyavala umhlangano engakasho uJehova hambele phambili. Kuyenzeka ubone kubhaliwe umgido wabantu bonke kusasa engakasho uJehova uyasho nje uJehova usushilo wena. Khuluma amagama asazokhulunywa uNkulunkulu
akhulunywe uweqala. Uma inkosi lapha pheko uthukela izosuka iwela uthukela iwelele ngaphesheya isabatha ekseni. Mayingena ithi umthandazo wesabatha sizofundela umshumelo sibanibani wayesesukuma wayesefunda wawubheda wasekwahla phansi ufunda ngathi umthandazo kanyoko noyihlo lo hlala phansi lesiphukuphuku lesi wayesehlala phansi wayesekhomba omunye umshumayeli wathi sibanibani funda umthanda babe sebancane ngaleso sikhathi abashumayeli kwakuselula ukuthi uNkulunkulu abazi ngokwenyama ngaphandle kokuthi njengoba unyazi lisazi ngokukamoya. Wayesesukuma ufunda kahle umthandazo wathi uhlabelela wobhimba wathi wahlala phansi isiphukuphuku akubona umthandazo kanyoko noyihlo la wahlala phansi wonke umuntu wahlala wayiqoqa ngoba wabona ukuthi kunzima. Wayesekhomba umshumayeli wesithathu wayesesuka umshumayeli wesithathu wafunda kahle waphinde uhlabelela kahle. Inkinga kwaba yibandla labhimba ibandla hlabelela wayesethula uJehova wafunda umthandazo waze waphela. Wathi mawuphela umthandazo wafundwa la amazwi okugcina wayesethi inkosi ibusise uguqa kwebandla. Amen. Wasekuthandaza wathandaza kwaze kwaya ngokwehla ukuthandaza kwaze kwaphela ukuthandaza nombani nabasalela baphela baqeda ukuthandaza kwagcina kuthule kuthenya sekulinde izwi lenkosi elizothi amen. Kwathula kwathi nya saqhubeka isikhathi walinda nomunye walinda baze bagcine sebantshontsha abantu ukuthi kwenze njani. Tema kubhekwa ubaba kasekho ethempelini sephume wahamba. Ayisezuqhubeka phela inkonzo phethe uShembe ekaShembe inkonzo akukona umuntu nathi sikhuluma ngoba sipho uShembe ukuthi asikhuluma kube engashiya ukuthi asikhuluma ngoba sikhuluma. Bahlala baphuma ngamunye ethempeleni baze bagcina sebephume bonke. Saqhubeka isikhathi kwafika isikhathi lapho la kufanele khona kungene inkonzo yasemini. Ayangangena inkonzo yasemini akashilo phela umnikazi ukuthi ayingene inkonzo yasemini ayangabikho inkonzo yasemini. Kwafika isikhathi sokuthi kungene umthandazo wokulala uzangena umthandazo wokulala ngenxa yani ngenxa yokubhimba nje kuvamisile umuntu umuze ethi bhimbela inkosi hayi le yakithi ebuhleni ayibhimbela akuyona ukubhimba uke wakhuluma ngidi ngaleyo nto leyo. Walala kade ebusuku inkosi yabiza udriver wayo yaphuma yahamba yawushiya umhlangano kanjalo yawela uthukela ngenxa yokubhimba nje ngenxa yani yokubhimba. Ngo-95 ngoMashi ngase ngumshumayeli kwaku Friday uMashi okugcina owawula ekhaya wenkosi inyanga yezulu wafunda umthandazo wokulala wafunda uMvangeli othile wafunda wawubamba nje wobholokoqwa wenza nje yonke into. Sathi siqeda lapha yayiguqela ingane kuleli isango leli yathi ngithunywe inkosi inyanga yezulu ithi angizobiza umfundisi Shabango nomfundisi Mngomezulu ibandla sihlale lingaphumi ethempeleni. Kwaku 95 kwakuMashi
masho okugcina kwenkosi inyanga yezulu. Mabefika lapha ya enkosini inyanga yezulu ibuza ukuthi benembukana umuntu edlala ngomthandazo wesabatha. Niyazi ukuthi isabatha sekuqishiwe alisekho ezulwini. Ngokubhimba nje umthandazo wesabatha into enkulu kangaka. Nimvumelele hlawulani. Niphume la niyohlawulisa ibandla lonke ethempeleni ngoba awusekho umthandazo wesabatha. Alisekho nje isabatha ezulwini selisuliwe. Ezinye izinto bantwana basezulwini zidinga ubuchule. Ngesinye isikhathi kubhlungu ukuphapha lapha ekhaya ngoba zonakala izinto kalula. Sisesikhumbuzo senkosi UThingo lenkosazana. Ngesikhathi inkosi UThingo lenkosazana ihlala esihlalweni ngangikhona ngumntwanyana omfishane nje nami olandelayo kobaba. Kodwa ngikhumbula kumhlangano ka-October ka-95 okwakuphuma abafundisi bahamba becelile ukuthi ngoba insuku zomhlangano sezifikile sicela ukuthi siqhubeke nomhlangano eJudiya. Base lithi UThingo inkosi nibusisa hambe nenkosi base behamba. Wafika waqhubeka umhlangano base kusuka umsindo emva kwalokho. Umsindo osukayo uthi umsindo kusho ukuthi ibandla selihlukene kabili. Sekunenkosi yakwaZulu, sekunenkosi yasesilungwini. Kwakhulunywa kwaze kwafika ekutheni kube nomhlangano obanjwe lapha ehholo. Kwakumhla ka-23 ngalolo suku lolo ku-October. Ukhulunywa ngokuthi njengoba kuthiwa kunenkosi yasesilungwini nenkosi yakwaZulu kuzokwenziwa njani. Kwase kwakumvangeli ngaleso sikhathi uDube. Wayesethi uDube kufanele ukuthi ubaba ahambe aye kwaZulu ayoqeda lokho okushiwa abantu. Bakhumbula abanye bethu. Amen. Kwaze kwanecala labizela ubaba UThingo enkantolo. Indlela kaShembe inzima ibhlungu kakhulu. Shembe mayehlala akavela ahlale kube mnandi. Ikakhulu abantu abasuke besegcekeni bona bakwazi ukuzwa bonke ubhlungu ngoba kufikela kubo buze kuphonele kubo. Namanje ubhlungu siyabuzwa ophethe unyazi lezulu. Busuku nemini bezwakala umkhizo ejazini. Sengathi uNkulunkulu singamphatha kahle ngoba iwona amaNazaretha noma ithina amaNazaretha esijikela uShembe. Akujika abantu abangakho futhi akujika amaphekula. Amaphekula kude kabi ujikelwa yithi uShembe. Thina esila eduze kwakhe. Ekugcineni kwagcina kuyiwe enkosini baba. Sicela uNkulunkulu ayoqeda lento ekhulunywayo ukuthi sekuno Shembe wakwaZulu noShembe wasesilungu. Ngikhuluma kahle ngoba ngikhuluma into engiyaziyo ngangikho ngizwa ngendlebe zami. Ngikhuluma ngento engayizwa ngabantu kodwa ngikhuluma ngento nami engazi ngayiphendula. Kwasekuvunyelana ngokuthi ubaba mayesevumile iluphi usuku kwathiwa baba ngcono baba aphumela ngoLesithathu. Lafika uLesithathu. Lathi malifika uLesithathu ekseni la
esicawini lesesincane esicawini kwakunababeshaya itoyitoyi lapha kompompi. Kungesiza ukuthi sikhuluma okuhle kodwa singakhuluma ubuhlungu Shembe adlule kubo, ngoba namanje inkosi kade ikhuluma lapha phambi kwethu kuyisikhumbuzo ithi uhafu wethempeli uyayithanda, uhafu wethempeli akayithandi. Mawushembe ekhuluma kanje yini singayikhathazi uma simthanda? Uthi uJesu mani ngithanda gcinani imiyalo yami. Siyayigcina imiyalo yonyazi. Wavutha itoyitoyi ethi baba uyindawo la esicawini, kusho amakholwa akhona lapha kithi. Athi uyindawo baba. Wathi ngiyahamba. Wathiwa uyindawo, wathi ngiyahamba. Zaphuma imoto, zazintathu imoto ezaphuma la. Imoto ehamba phambili kwakuhamba imoto eyayidriver uMvangeli ogcine sewumfundisi uMzila, iventure eyayibomvu eyayihamba phambi kababa. Kwasekulandela uMercedes weNkosi inyanga yezulu awuthenge womama. Kwasekulandela ikhumbe bomvu. Kwasekulandela imoto kagogo Masibiya eyayigibele umama Maseko. Zaye zafika eGBC ayelokeli eJudea. What my come to Judea uNkulunkulu wagijima nombani? Akakho ngagijimanga, wagijima nombani. Ohlangabezwa nje UThingo lenkosazana. Wonke umuntu wahalalisa, wayibuza wayiphendula ukuthi labantu bebethi sokukhona uShembe wasesilungwini noShembe waZulu. Ibaphi labantu bebesho njalo? Ngoba abantu bake baqove nje ibandla. Tema ifika lapha uJehova wangena endlini, uthema iphuma waphuma wahlala. Yayisisondele inkosi ekwanzunza endala. Yathi baba wenze kahle, wafika wazoqeda lo msindo oshuwayo ukuthi sokunenkosi yakwaZulu nenkosi yasesilungwini. Thina sazi wena wedwa ngoba inyanga yezulu eyalapha ekhaya. Umuzi wayo lo waseJudea. Njengoba usufikile ufike emzini kababa wakho awusabuyele emva. Wayehamba ubaba ehambise one day ezobuya ntambama. Kwathiwa usabuyele emva baba. Wangibiza ngangumshumayeli ngangidrive imoto kagogo. Wathi hamba ufike utshele uma ukuthi amakholwa nenkosi yakwaZulu sithi angibuyele emva. Uyolanda impahla zami. Ngabuye ngafike ngayilanda impahla la njengokusho kaJehova. Wathi wotshela uThuli avule lapha neGesemane akhiphe ithende lihlaza. Ubuye nalo lelo thende lele lihlaza le. Ngafike ngasho kugogo. Ngaqeda lapho ngalayisha lezo mpahla lezo ngangihamba nengane yakubo kama use. Sabuyele emva. Sesikumbuzweni bantwana basezulwini. Amen. Uma sifika lapha ya ngihambe kahle utheni uma ngathi Bongile uthe makufanele ubaba ahlala buka abantu bakhe akahlala. Wathi sengihleli siyoze sihambe ngomsombuluko la. Kuthe kuyisonto ngiyaqa abantwana basezulwini ngoba isikhathi akusona esama ngiphethe inkonzo. Angiyena umuntu ojwayele kusukuma. Angazi noma kwenza ukuthi ngidliwa noma kwenza ukuthi ngiyamsaba uNkulunkulu. Bajwayele ukuthi abantu bethi umuntu othunywa uNkulunkulu ugcine ngamsaba. Angiyamsaba mina lo uNkulunkulu futhi mayeke wathetha vele ngibaleke ngiyocasha. Ngoba nje izwi lakhe liyahlaba emadlebeni ulizwi ukuthi langena. Hayi izwi likaNkulunkulu leli lidinga umuntu osephelele onembeza ukuthi engama phambi kwami.
kodwa umuntu onelembeza nje akulula ukuthi ukuma nje phambi kwezilonyazi mathetha nje unyazi ngoba yahlaba izwi lasezulwini ngesonto wayesephuma ehlala uthema ihleli ngesonto bathi mabemthatha wayesephuma ngalezo waphuma emibili baphuma bexoxa bebabili balikhumbula laba abayingcwele lelo foto leli foto lokuqala lemanga kuyisonto kwakuseJudiya ayibonga Nkosi sabuya saphuma sabheka eGospel kokwenziwa imisebenzi yasezulwini ilapho lafika khona wenza imanga wayikhombisa ukuthi yena uNkulunkulu ayibonga Nkosi ngaphatheka kabi kwafika ingane eyishohla intombazana eyishohla ehamba nangengikhumbuza umfundisi ethi yakwaMtolo yayihamba inyawo zibheke phezulu zilingane nezinye inyawo zangophakama ihamba ngamadolo nangezandla sekuyitshitshanyana nje kwangiphatha kabi ngathi awu labantu abaletha lo muntu nje bazomlingi baba umuntu nje uzosukuma kanjani kanti angazi ngishiso ukuthi ngumuntu ozele umfazi nendoda wayesephuma uJehova wayesehlala beza abantu ngisho nangemphathi ngangiguqa ohlangothini lo mama kumfundisi shoze umshumayeli eguqe ngale bathathe abantu bebika lo ngibuka kancane nje lentombazane ngoba iyeza nayo yaze yafika yayisizama yabambelela etafuleni kwakuthe itafula ngaleso sikhathi leso kodwa ngikhuze ngabe ngathi lo muntu ngoba akakwazi ukuguqa kahle uma ngimkhuza uzokwenza njani ngase ngimbamba ngimlekelela nami wayesephenduka ezeza nabantu wayesefika kuyo yayisicela lengane athi baba ngazalwa nginje namanje ngisenje ngiyezwa ukuthi uyabasiza abantu cela ungisize nami yayisikhala wayezwela wayenozwela wayesebheka le iflathele bheka le wami ukunikelisa ngase ngiphatheka kabi nami ukuthi kodwa lengane ngoba iyabona ukuthi izomlinga uThixo kwenze njani impela njena ngosuku lokuqala impela nje hawu wayesejika wayesetapa amafutha ngaleso sikhathi amafutha ayebasetafuleni ephathwa izingane ezisebenza umsebenzi kaJehova esiwathatha ingane yayisimnikeza baba wayesefaka umuntu wayesevungazelwa wayesewakhipha amafutha wathamba ukhothela amafutha uwagcobe inkosi kubusisa uzosukuma amen ngase ngidideka ukuthi ubaba mayethi uzosukuma kanjani lo muntu ngoba unenyawo egoqele lokaza yayisisuka bayaza baze eGospel lapha nokuyehlela mosuka kwababa yayisisuka igaqa yagaqa kabili kathathu ngase ngikhohlwa umsebenzi uJehova ngibizele wona etafuleni ngase ngiyibuka yayisisukuma phaya ngathi yavele yagijima yayosho bagcina abantu sebejaha yona ukuthi izoyilimale yayoshona enzansi egcawini la kwabhabhadiswa khona isijaho kuyobhabhadiswa ayibonga Nkosi ilanga likhetha khona UThingo ngathi kanti uNkulunkulu ushintsha phambi kwakho kanti ubhuti ebesina izola kuseyena ubhuti lo ebesithi siyobohla amanyosi sasisho njalo ubhuti
wayenetemu lokuthi makuhlatshiwe la ngaphakathi athi hey wena ulo khamsile lana kuyadliwa ngaphakathi siyobohla amanyosi. Sagcina sesithi usiyobohla amanyosi, ubhuti usiyobohla amanyosi. Hawu ubhuti asenaye sekuNkulunkulu. Inkosi ibusise senikuzwile. Amen.